Mangabe uduka endleleni ungadukisi abaningi ngoba nakho wena udukile bese ufuna ukuthi abaningi balandele wena. Abaningi bathi uJesu wayeliphula isabatha, so which means nami kumele ngiliphule isabatha. Cha, okusemthethweni ukuthi wena ngeke uzifanise noJesu. uJesu, he is the creator. Wayekhona ekuqaleni nasekugcineni. Awukwazi ukuzifanisa naye. uJesu wayevezela thina imisebenzi yakhe ukuthi yena ungubani futhi uphumaphi futhi uthunywe ubani. Ekuveza lokho kodwa ngesabatha. uJesu inkosi yesabatha, ngakho akekho nelungelo lokuphula isabatha ngaphandle kwakhe. Wala nokuthi ababedayisa ngesabatha wababhaxa ngenkanvasi ngoba akumele bazifanise naye. Abanye bakhumbila ngesabatha wabatshela wathi anazi yini, anitshelwanga yini ngesabatha. Ngakho abantu akumele bangaligcini isabatha. Uye yedwa wayenelungelo lokuthi isabatha liphule. Nakhona evezela nini ukuthi yena ungubani uphumaphi ukuze nikholwe uye, hayi ukuthi nina ningaligcini isabatha. Isabatha usuku lukaNkulunkulu olukhulu kabi, okuwusuku lwesikhombisa lokudumisa yena kuphela. Ilona waliloba eBhayibhelini wathi lungcweleke lona, luholi lolo suku lwesikhombisa. Hayi ukuthi phakathi ney'nsuku asingayi emasontweni, asiye emasontweni, but usuku lwesikhombisa ilona olubaluleke kakhulu kuNkulunkulu ngoba ilona suku waphumula ngalo ngesikhathi adala izulu nomhlaba. Iyona into ayishoyo naye leyo uthi singayisebenza zonke iy'nsuku eziwu-6 kodwa ngosuku lwesikhombisa asophumula singenzi lutho ngoba lolo suku lungcwele. Asombonga ngalo, simdumise, simngcwelise ngalolu suku lwesikhombisa ukuthi wasenzela into enhle kanje. Izulu nomhlaba nezihlahla nolwandle nemifino ney'nkomo nakho konke nabantu nayo yonke into ekhona ezweni ngalolu suku kubhalile ukuthi ezinye iy'nsuku singayisebenza zonke but lesikhombisa olokudumisa yena kuphela. Ngakho akusho ukuthi phakathi ney'nsuku asingayi emasontweni. Ngakho amaNazaretha aqhakambisa usuku lwesikhombisa kakhulu ngoba ilona usuku uNkulunkulu walisho ngisho eBhayibhelini phansi ukuthi lona lo lwesikhombisa lungcwele, asomngcwelisa ngalo, simbonge ngalolo suku lwesikhombisa. Yebo phakathi ney'nsuku singayi emasontweni sibonge but asingaphambani wayekushilo. Ngakho-ke kuleli bandla lamaNazaretha uyasontwa, kuyadunyiswa Monday to Sunday, alukho olwamahhala kodwa isabatha ilona suku esiluqhakambisa phambili ngoba ilona uNkulunkulu walikhotha down ukuthi lona lungcwele futhi luwusuku lwesikhombisa. Kwezinye izinsuku-ke nakhona siyasonta kodwa lezo zinsuku asizifanisi nesabatha.